Sanibonani bafowethu, nodadewethu igama uSenzo Wamondla under Indobane Media. Bafowethu, ngaphambi kokuthi udlule le video, ngidinga uvo lwakho la kunodaba nje engithanda ukuthi sithi ukulidingida, ngokuthi wena uphawule, ngokuthi uveze umbono wakho ungasiza abantu abaningi, futhi nabakucabangayo kulokho engizokuchaza mhlambe bengakwazi ukuthi kulokho kubi bekuyeke abangakubhala noma abangakusho noma basazokwenza kwabanye abantu bekwazi ukuthi bekuyeke bafowethu. So before ngiqhubeke nalokho engifuna ukuthula kunina bafowethu, ngizothanda ukubonga kakhulu Indobane Media since iqalile ngo-2025. Isebenze kakhulu bafowethu, njengoba sishutha imicimbi futhi senze izinto ey'ningi, so isebenze kahle kakhulu. Siyathemba nakulo nyaka ukuthi kuningi ezokwenza, sifisa ukuthi isebenze ngaphezu kwalokho ebekusebenze ngonyaka lophelile. Sibonga bafowethu nokuthi ni-like le channel, ni-subscribe bafowethu, siyacela ukuthi ni-share, kuningi okuzayo, kuningi esisazosinipha khona. So namhlanje-ke Indobane Media ziningibona udaba bafowethu, angifuni ukuqamba amanga, ngidumele sizwe sakithi, izinto esikhulumayo kwesinye isikhathi iyadinga ukuthi sizicabange noma mhlambe sizibheke masayidi onke, okanye singathathi impilo esiyiphilayo noma indlela esikhule ngayo ebese sibona sengathi wonke umuntu uphile ngaleyo ndlela leyo. So bafowethu, ngizocashisa igama lesikole, ngizocashisa umuntu obephostile. So kunenkulumo nje epostwe usisi la. So igama lento esikuyona njengamanje sikhuluma ngalolu hlelo lelo ithi sicela uvo lwakho. So ngoba sithi sicela uvo lwakho bafowethu, isimo nezimo esibuye sizenzakalayo sizothanda ukuthi siyishare nani, sikwazi ukuthi sizwe noveleni ukuthi nina ningathini kulezo simo lezo. So ubhalile ku-My Sister la, mebhala u-My Sister ku-January ku-2026, izikole ezivule mhla 14, namhlanje kumhla 17. So usisi uthi ngicela ukulekelelwa, hayi ngemali, hayi ngane, kunomntwana obhedelwa i-uniform nezicathulo zakhe, okusho ukuthi i-uniform at all akasenayo umntwana, icathulo nje upostile iy'thombe. So wayesecela ukuthi ucela abantu ukuthi bemlekelele usisi omncane. So ugqoka u-size 5 to 6, kukhona abantu asebephumile ey'koleni, one-uniform esaphilayo noma iy'cathulo ey'saphilayo, akwazi ukuthi usisi amlekelele ukuze akwazi ukuthi esikoleni engaphazamiseki, naye azizwe efana nabanye abantwana. So aphoste kusisi, yabo. Mese-ke kube khona abantu abavelayo-ke bekhombisa ukumzwela ingane ukuthi bengaphosa imali, bekwazi ukuthi ingane ilekeleleke, yabo. And ukucacisile kwi-post yakho ukuthi akadingi imali, so udinga lokhu okusalile kulaba sebephuma ey'koleni noma ongasakusebenzisi, yabo, akwazi ukulekelela kumntwana. Bafowethu, 1, uma umzali umqondo wakho kumele uhambe ucabange, awusayicabangeli wena. Uma nje unengane kumele imiqondo yakhe ihlukane. Number 2, kumele isimo okhule ngaso ungasifanisi nabanye abantu. Isimo sakini ungasifanisi nomndeni weminye imizi. Indlela okhule ngayo akuwona yonke imizi ekhulisa abantu noma abantu abakhule ngendlela wena osuke ukhuliswe ngayo. So ngaleyo ndlela siyacela ukuthi izinto masiyikhuluma siqale sibhekisise before ujudge noma mhlambe ukhulume into engenza ukuthi lowo muntu lowo azizwe ephoxekile noma azizwe engeyilutho yena. So angifuna uyikhuluma ngendaba yeqolo. Imali yeqolo bafethu ayikho. Imali yeqolo angazi u500 bani. Kuleyo mali leyo umzali kumele apatanisele ingane, kumele apatanisele ezinye izinto ziyidinga. Uma intombazane eziningi siyidinga ey'dinga umuntu ingane.
kumele ingane kulo mali leyo mhlawumbe kumele apatanise ekhaya, ukudla kuyabiza, so ziningi izinto le ngane kumele ikhale ngisho esikoleni, kuningi mhlawumbe umzali asebenzi, mhlawumbe isimo sabo siyabheda, yabo. Awukwazi ukuthi nizophosta nibuze ukuthi iqolo lengane, kanti liphi iqolo lengane ungasazi isimo. Awukwazi uqhamuka usuthi seniphuza imali ngoDisemba nadakwa nakhohlwa i-uniform senzo. Ama-comment akanjalo awadingeki. Usiza kuyona ingane, ucelela ingane, okusho ukuthi uyangenelela naye ngokuthi awukwazi ukuqhamuka usuthi wena umthengile ingane usazohlulwa imali ukuthi, yabo. Ukube lo sisi benalo usizo ebezoyisiza lengane, so naye mhlambe uzolekela ngwanakho, kodwa ukuze lengane ikhave kahle usecela ngoba ushuthi isimo uyasazi ukuthi isimo simi kanjani, yabo. Bafethu asitshengise ubuntu. Uma ungenalo usizo is better ukuthi uthule. Uma ungekwazi ukuthi ulekelele ungenawo amandla, thula udlule ipost, noma ubhale ukuthi ngathi ingane ngathola usizo okanye ngathi abanalo usizo bengampakela umntwana, yabo. Kodwa not ukuthi ubhale izinto engazenzi sense, enganangqondo ekubeni umuntu, noma kuthiwa ngabe ingane awunayo kodwa usazoba nayo ingane, usazokhula nawe ubona impilo, so awukwazi ukukhuluma into kanjeyana, yabo. So ngilithola udaba lolu ngoba ngifisa ukuthi mhlawumbe imina oyizwa wrong noma mhlawumbe oyibona ngelinye iso, yabo, ukuthi sikhona nesidingo sokuthi sifake imali kahulumeni. Yini imali kahulumeni? Ngoba kwawena ubhala lo nto leyo uthi uyenza lento imali yeqolo lengane, wena uhola 6,000 enkampanini yakho, lo 6,000 uyakuhlula, mhlawumbe uhlulwa na ukondla iy'ngane zakho, kodwa uzokwazi ukukhulumela ukuthi kanti iqolo ilenzeni, liphi iqolo ley'ngane, malini imali yeqolo, malini imali yeqolo, yabo. So ezinye izinto azizame ukuthi sibuke, sicabange before sikhulume ngazo. So ukhona kwi-channel uyayibuka le video, ngicela uvo lwakho ukuthi lo sisi ngifila sengathi la akhona yena uzizwe sengathi le post ube wrong ukuthi ayipost noma kube njani njani, end up bafethu izandla ziyagezana. Usisi ubhala ipost ngoba nakhe efuna usizo, so wena njengomzali noma njengomuntu ungathini ngale post? Ungaphawula uthini? Nawe ungamjaji usisi noma ungamjaji umzali, noma bayabheda abantu mhlawumbe feel like badla imali engane, you feel like bekumele bona kule mali yesondlo uma bethengele ingane. Ikuphi wena kule nkulumo ongakusho, yabo? Ikuphi ongakusho? Ngoba manje maningi ama-comment alokho ekhuluma futhi especially aqhamuka from abafana, so ikuphi wena ongakusho noma mhlawumbe ongakubeka, yabo? Ikhona le post ibiposta la ku Facebook, so ngiyithathe nje yangiphatha kabi, ase ngithathe ngikhulume ngakho. So please bafethu, don't forget like, ushare, then usiphi comment yakho, ibaluleke kakhulu. Usiphi comment yakho ngalolu daba, usizo bepostela ingane ukuthi ithola usizo, base bemhlakaza ngeenkulumo. Abanye siyabona laba bakwazile ukuthi bafuna indlela ukuthi bekwazi ukuthi befakele usisi noma bethumele usizo ukuze ingane igcine isizakele ukuthi esikoleni ingaphazamiseki, ithole singathi ine-uniform, isihlukile kwezinye ingane, noma igcine isihlekwa, iy'ngane zahlekana kuningi nje, yabo. So dinga mfethu uvo lwakho, uphawule, sisama kakhulu.